kakhulu-ke bakithi konke kuhambe kahle sicela kuhambe kahle emizweleni media siyacela ukuthi abantu baphushe basubscribe yonke into ihambe ngendlela efanele akube nje delicious. Sanibonani, uthokozani wakalanga onibingelelayo. Ubaba wathi ngumphesheya, umkhulu wathi nguMasokadlani, ugogo wathi nguNgqomondo, uma wathi nguthokozani ensizweni ngasengoSomnandi. Namhlanje sijabule kakhulu sisendaweni yakwaSwayimani eMbabha kwesenkosi ubaba uGcumisa uNgwazi. Namhlanje ngijabule kakhulu ukuthi silana nje eMbabha umphakathi noma isigodi kade bekhumbula nje induna ubaba uNdlovu, induna eyayiphethe amabutho iwumdidiyelo wamabutho noma wensizwa zendawo zaseMbabha. Bekuyilowo mcimbi okuhle kakhulu nokusijabulisayo ukuthi kufuneka abantu abayizinduna namagoso bakhunjulwe ngoba abantu ababaluleke kakhulu. Kade ngisho nalapha ngiphefoma ngithi la khona insizwa kusuke kuvikeleke indawo, kusuke kuvikeleke imizi, kusuke kuvikeleke isigodi ngoba lezinto esiyifunde emaphepheni ezenziwayo neyiphuma endleleni la khona insizwa zenzeka akudlwengulwa la khona insizwa ngoba kusuke kwaziwa ukuthi kukhona ababhemi khona insizwa. Ingakho-ke sikhuthaza ukuthi igodi negodi azimeleleke, alibe khona ibutho, azibe khona insizwa, abantu bazane endaweni ngobunsizwa, indawo iyahlonipheka ivikeleke kube mnandi kakhulu, abantu baseMbabha bayahlonipha, abangabikho kubi, umcimbi uhambe kahle kakhulu. Siyabonga emndenini wakwaNdlovu nomphakathi isigodi ukuthi bakwazi ukuhlela umcimbi omkhulu kangaka ukukhumbula induna ubaba uNdlovu. Ay, akumshaya ukhulise uzobudisha si. Ayo somnandi ayeye. Ayeye sobudisha si ayeye. Umama wakwaNdlovu uMangcobo uthi cha. Ucela ungakubambezeli isikhathi eside. Bakwethu. Ngoba kukhona amakhosi nje. Sikhuleke enkosini, Gcumisa, siyabonga kakhulu inkosi yesizwe. Kukhona osomabhizinisi bendawo. Washeshana sasheshe isikofolo mfowamkhize. Sibashayele ehlombe siyabonga. Nabo bonke nje abakhona abazihambela bakhona. Into ebaluleke kakhulu ngakudza kwethu lapha ukuthi sosolwa sonke ngoba phela isimo sikhona bese umkhuhlane lowezwe. Futhi-ke kunomsebenzi omkhulu owenziwayo la ekhaya. Kufanele abantu babe bemayile bangahambi nensamba ebebazi kahle ukuthi emzini wenduna kuyabuzwa. Ngakho-ke besicela ukusukumisa yena umama aphambi ufake i-artist elandelayo azobonga njengebonge nibonga bakhona kwenu lapha emveni kwalokho sobe sesiva basesithi nje-ke sanathi lewe ababantu benu awurani for umsukulu ithana ngani ithana bo igama lami umzukulu abaqalazini sekhona. Sondela mama wami namastepisa ngapha. Ukhona nabantu basemzini lapha bakwethu, cela-ke eshaya inhlombe bakwaMncwabe bakithi. Okuyibona ababona imbali la ekhaya bayigawula sebeyizihlobo sebengabala ekhaya ngokuphelele. Nawe uma ngabe ufuna ukambolosha wenza kahle emzini wendoda. Mawuyishiphi nje ngayezo uma yenzo. Siyabonga. Ngeke simshele kakhulu ihlombe umama, siyabonga kakhulu.
Sanibonani nonke. Nisaphila? Ngiyaphila nami. Okokuqala nje ngicela ukubonga abantu bakaSwayimani. Bangisapotile labantu bakaSwayimani. Bayangisapota. Okokuqala lokho. Okwesibili ngibonga abantu bakaNyafu. Bayangisapota labantu. Angisho ngoba ngangigane ngakhona, ngiyabathanda bona kakhulu. Ngiphinde ngibonga amakhosi nalaba abazongigada. Ngiyabonga abantu abazongigada. Angizothintwa yilutho nje. Ngikhululekile akukho okuzongithinta. Ngiphinde ngibonge lelapho sengizolisho ukuthi bani ngikusho. Ngiphinde ngibonge uManqele ukuba naye akhipha wakhe amaphoyisa athi awazongigada. Lo msebenzi ebengiwenzile umbonga ndimkhwena ngimkhumbula. Mina sasithandana yodwa nale ndoda. Namanje sisathandana. Ngiyathemba ukuthi ukhona lapha kwamnyeni wami ngiyakuthanda yazi. Abona njengoba ngimenzela le nto nje ngoba ngiyamthanda. Kusekunamuva. Ngikujabulela kakhulu ngokuhamba emhlabeni sengiyisalwazi. Noma ngabe ngangisayintombi ngangeke ngingenwe. Futhi akekho nje umuntu ongangenwa yimina. Ngoba ngendlela engiyithanda ngayo le ndoda, ngiyayithanda. Iyangithanda nayo. Ngake ngayibonga ngiyajabula ngoba abaningi bayazi ukuthi ngake ngayibonga isaphila. Ngathenga imoto eqhamuka izihlole zingaka. Kwakukhona ondidane ngalezo zikhathi. Akekho ongazi la. Ngase ngithi angibize-ke iy'nsizwa ngoba wayomdidiyeni wey'nsizwa. Khona ezojabula ey'bona emzini wakhe. Babemthandayo nje umbona iy'nsizwa zingaka nje zazimthanda. Nami nje umbona abantu abangaka nje bayangithanda. Ngiyabathanda nami. Ngiyabonga ngiyangithanda abantu benkosi. Ngisho ukuthi khona inkosi nabo ngasho. Angisho. Ngiyabonga khona nayo inkosi. Nkosi ngiyabonga mntwana wami. Ngiyakuthanda yeso. Ngithanda nalaba abambisana nabo ngiyakuthanda yeso. Angiqali ukwenza lokho okufana nalokho. Futhi ngisayophinda ngikwenze mangisaphila. Ngeke ngigcine. Ngiyamthanda ngoba ngikwazi ukumqoqela abantu abangaka bazonisinela kanje. Ngiyamthanda abantu baNkulunkulu. Ngiyabathanda abantu. Bayangithanda abantu. Ngike ngathi moya wami usonakala. Sekusuka iy'teleka. Uzibona abantu baseMbava bayangithanda. Basukuma balwa bathi ngeke umngoma nomsebenzi omkhulu kabi. Ayikhuhluke lezi. Kwasuka ngisho imeya eMswati. Ngiyabonga abantu baNkulunkulu. Ngimbonga kakhulu angazi ngathini. Ngisho ukuthi-ke angizolula isikhathi eside ngoba ngifuna ukumtshela ngihlabe iy'nkomo ey'ngaka. Uma ningasathola inyama nizothi hawu inyama engaka. Asisatholi ngisho iqatha nje. Ngiyanicela bantu ukuthi sishesheni siyekele khona bezonifakela inyama niphuze nobhiya, phuze nogoloko. Nijawe. Lobhiya ngiwuthengile. Ngithenge idako. Phela logoloko ngiwuthengile. Ngithenge idako. Ningisize kodwa ningalwi masanhaba. Ngingambi ngibona senihome nabafana wemantombazana. Kuze ngishona nini? Ngiyanicela bantu ningihloniphe. Nampa bangigadile bagade nina ngithi nizohlala nigade nabazokuba namafana ngithi. Lapho. Yebo. Angisho ukuthi bakwethu sengizocela uma ngiyabonga kakhulu. Angive ngibonga ngazi ukuthi ngathini. Ngihlulwa nayi imlomo. Ngibonga ungizwe. Ngibonga ubani lo? Uthokozani. Ngibonga uManqele. Ngibonga inkosi.
ngibonga abantu baseMbava, ngibonga abantu bakanyavu. Ngiyanithanda. Nobani? Ubani Piot? Ubani lo? Ubani Piot? Hey, ngiyabonga kakhulu. Babethu sengizoma-ke manje. Angizosho lutho ngalaba, angifuni ukusho lutho. Angizosho lutho. Okay. Ngiyabonga kakhulu-ke manje sengehla. Awu ngiyabonga. Thank you. Utitele mnyama usabana bembhela obathatha abasakwena Sithabu siyakhulumisa behadu yathula yini Have it! Husu! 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 Abasuka bathi man. Ngizothatha ithuba ngibonge njengomphathi wesizwe sakagcinisa osukwini lanamhlanje kaNdlovu kade umphakathi wonke ukhona isizwe sihlonishwa la kaNdlovu sonke nami ngiyibona osukwini lanamhlanje lemkhulu njengenkosi ukuthi kaNdlovu ngiyacela ukuthi mhlawumbe kuhlale kukhanye ngaso sonke isikhathi kube kuhle nanokudlulelwa yiyo-ke induna yale khaya obe induna yensizwe nami kubuhlungu-ke osukwini lanamhlanje kodwa-ke noma ngijabula ngoba ngiyabona ukuthi omama umuzi usawubambe ngendlela isizwe futhi uyasiphakamisa sibaningi wahlanganiswa izizwe ngokwehlukana nabaqhamuka ngaphandle ababaculi ney'ntatheli kukhombisa ukuthi uSwayimane mkhulu usakhile isithunzi sesizwe kuzo zonke-ke iy'nkinga esibhekana nazo nesifo lesi esibona njengamanje sihlangene siyacela mhlawumbe engathi singapheza kodwa nje ngidlulisa ukubonga nokuthi kubongisile ukuthi isizwe sonke sibambisene kungesona esakagcinisa kuphela bonke abantu ababesemcimbini ngijabula kakhulu engathi bengahamba ngokuphepha bangabi nayinkinga basihloniphe isizwe izizwe zabo